Mina ngisasele. Waqala wathi angilwe nabafana khona uzoba intombi yami. Ngalwa nabo. Wajwayela ukuthatha sebabangani. Angikhumbuli ngikhuluma ngokuba yintombi mina. Ngathi mina ilwa nabo khona sizozwana. Ngcinyana. Uyadlala udaba. Awungicabangeli. Awunandaba ukuthi mina ngifilani. Uyangidelela uma uthanda. Uma uthanda uthi angilwi. Ujike lapho usukhuluma naloya mfana ngihleli nawe. Manje ufuna utetema nje mase. Engazoba utamatisi la wena. Ukhuluma nami kanjani? Sekuphela unyaka ngikushela kodwa sidini. Wena ungishelelani vele? Ungacela ukuthi ungishele. Wena ukhuluma nami ubuhlungu kodwa loya mfana ukhuluma naye kahle. Uyohle into engahlekisi la. Habe, ngihlola James. Shame sikhuluma noma kanjani? Vele shuthi mina isilima. Lungile sengiyagive up. Usuyagive up? Ayikho into kodwa ngicela ukubonga ngalokho. Ngifundise ami umfana olungele onenhliziyo enhle. Amantombazane acabanga ukuthi weak. Awu Shemas, asikhuluma nje manje. Sengigadliza pho, khathele manje. Sengibona. Shemas, no. Shemas. Kahle kahle noba kuthiwa ngibize mina la. Shemas, ehlisa umoya. Nobabili la, sacane ngilalele. Yazi nang-confused. Kahle kahle mina ngibafuna abafana. Kodwa noShemas sengihlale nawe kakhulu. Sengiyakwazi ukuthi umuntu onjani. Umfana o-right. Futhi angifuni ukuzisa ubuhlungu. Wena Brian angikwazi. Ngisakubona iy'nsuku ey'ncane kabi. Kodwa uma ngikubona futhi ngibe nama-butterfly nje. Ngoba nizwana. Shuthi mina kumele ngikhethe oyedwa ozozwana nami. Lo munye esuke eduze kwami. Iyodwa indlela engizokhetha ngayo ukuthi nilwe, nibe ne-fair fight, nilwele mina. Ozozwana nawe noma uzogena nawe? Yena mfana omuhle, uyongibuza umbuzo ongasile wena. Ngithe ozozwana nami, uzongihlula mfana. Ngifuna uphinde umbone eduze kwakho. Siqalile qhalaza manje lento. Manje nilwa nini? Namhlanje. Kusasa. I think ik-right kusasa. Ufuna ukujima uzojima. Ya, ku-right kusasa. Bye-bye, Brian, and good luck. Emergency. Angisanda kubona intwana yaqoqa edlala isipini esikoleni. Usho yiphi? Usho lehlanyayo? Sure. Yaqoqa edlala isipini esikoleni. Manje pho ucabangani? Hayi ngicabanga vele samsopheka. Kanti yona kwani? Yahlanya nyarama. Wayibona kahle la ntwana. Yashintsha ibohakhe. Yahlanya wena. Hayi nami ngicela ungayingeni. Ngiyamsaba nje lo mfana. Rama ntwana. Ayeka amaqo. Asivume nje ukuthi sashaya. Hayi khona ngempela ilife yagozona. Abafethu namagwala kodwa. Afethu isipini sangibhora mina senze enye into ke. Angobe yadliwa wena ayingubani. Six ntwana. Mina sengikhathele ukudlalela amashumi. Ngisibheje imali enkulu. Manje udlala ngamalini? Akhumbula isikeleto lebheje ngentombi yakhe. Ha, ukhuluma ngesilima lapho. Yahlanya la mjita lo. Eze plan le. Sibeke imali phansi 100 sibone bazothi intombi kuqala. Lapho ngabe uyanikela ngemali yakho nzima kakhulu ngingane. Stikusela intombi. Relax. Sazoba nazo. Ukuthi ngisathi kancane. Pho indaba uthi nzima kangani ubungenayo intombi. Siyabhabhama nje Timon. Nawe unayo intombi. Sonke la sinazo intombi. Sibekeni imali phansi sibone botho intombi kuqala. Ukuze izoba mnandi lento le asikethelane amantombazane sizowashela. Hayi ubala lo. Okay Timon ngisho emncinyane. Uye kanti wanekwane ayikhwithi. Manje Liyangane ngitho liyagula ikhanda khethana omunye. Sticks ngizoshela umbali. Hawu ubala ve crush yami. Wena uzoshela Bruce Lee. Awungeke-ke liyanganadlala njengebhola sinoTimon. Okay ke uzoshela amagumede. Hayi okay, amagumede ungcono. Mina ngizoshela isinazi. Vele yangane ngathi lula. Ayikhale. Ozoqonya kuqala, thatha yonke. Amaroto. When life gives you strawberry. When life gives you strawberry. With love, give me a strawberry. Ungilungise phela. Hey baby. Hey baby. Yeah baby. Oh baby. Okay. And you may open your eyes. What do you do now, baby? When love gives you strawberries, strawberries, strawberries. You're welcome, Sindasam. What do you do now, baby? When life gives you strawberries, strawberries, strawberries. Yeah, come on. What do you do? Hayi ngathi ghost. Amanzi amancane lawo. Phela nukhe ighostikazi. Azangikholwa phela. Uthi angikhali tears of joy. Reaction yakho babe. Priceless. Ghost igcwele ngawe ghostikazi. Ngicwele ngawe babe. Nami ngicwele ngeghost. Sikulento yothando forever baba. Before sidle sithando sami, cela siqale sigqoke nazi iy'kipha. Ngihambile unofana nawe ngiye ngapha ngaphinde ngaya ngalena ngiye ngapha. Ghost matching outfits baby. Hayi mina ngiyakhala-ke manje. Ngiyabonga babe. Ngiyabonga. I mean, I believe spoil any boyfriend, especially ngoba ungiphethe kahle nje. Ayasidle-ke mdeda wami. Hayi baby, ighostikazi ngempela. Lento yenzayo idlula amantombazane amadala. Akwathanda naye nentombazane endala sikayithona. Hayi lutho babe, bese ngisho nje. Awuthi. I'm watching you. Huh? Oh babe. Ngiyadlala hawu. Okay, uzodlala igame. Strawberry, strawberry, yeah. What did I do now? I do now. I do. Queen was the American France, the best country in the world. Ngakhetha la kuwena. Lazi, inhle intombi yakho skeleton. Nawe uyabona nje. Hayi Plazi uqondile baby. Awuchazi. Plazi asikho isidingo sokuthi bachazele abantu ngemama lakho. Hey Plazi angichazi baby. Hayi, ungasoflow phela kimi. Uzobulahlile blind. Plazi mina ngiyasifela ngawe. If uzoba loyal la kimi, ngizoba nawe forever. Khuleka baby. Mahle wonke abheke wena. Wena udeserve ukuba queen wase-American France. Azokuhlebe mdida wami, kanti ngifuna ukutshela yona. Hlala phansi sidle mjida. Magumede kancane. Amagumede yazi. Sikhuluma uqinisile namagwinya. Hawu amagumede anginayo imali. Nami anginaso isikhathi sakho. Hawu kanjalo nje. Something is not make sure. Uya ntombazana, khuluma phela sesiphelele. Bafethu, khonto engifuna ukunicela yona. Okay ntombazana silalela. Bafethu ngiyazi sinama-bad bitch. Nami ngisacela ngifundise ube bad bitch. Yey. Futhi kodwa I'm shocked. Hawu bafethu, cela ningathuki. Ngiyazi nogabadi. Nami ngisacela ngifundise. Ntombazana, Hibo. bafethu angisafuni ukuba u-church girl. Sengifuna ukufana nani. Weluya, sufuna ukubona uNtroy? Nami sengifuna ukubona uNtroy njengalapho. Habe, weluya. Ubala nami yini kona Ntroy? Magumede ngiyazi ukuthi awungifuni. Cela singaxabani. Mina ngiyifunela ukubona uNtroy nje. Luya wenze njani? Hayi sufuna uyishintsha manje. Umntana ungishiyile. Kade sengimthanda. Hawu Nkosi yami. Uthe ngiyakwazi ukuba nami. Ngoba mina ngi-church girl. Sho sengizama ukumthwekhela. Kodwa ungishiyile. Hawu Nkosi yami. Into niyenza kanjani leyo nto? Nangane mama Rebecca sebekuphula inhliziyo. Bafethu akekho ne-500 ngiboleni. Funa ukuthenga igwinya ngilambile. Awukame amagumede ngamagona. Sana kuluyala. Nawe mncane nokahle. Wena emncane ave uthanda ukunakwa mfethu. Ngizothula wena lento ethena nechumanke. Fata umcoma umzimba omncanyana. Ngiqalatha uma ngimbuka ngathi uzogcwala ingoma ethi mabanyanya, mabanyanya. Cha bafethu ngeke ngithole ingxenye ngiyadelela. Inkinga yami ngiyadelela futhi ngiyaqobana strong. Ngizokudelela kuphinde ngikushaye. Be the bigger person Fatima. Uvele uyithulele nje. Bengikuthemba Luya. Kanti nawe usuyiqomest. Awugcinanga uphoxa abazali bakho kuphela. Phoxa noJesu kanye ney'ngelosi. Ncanyana, kuyosimbe eceleni manje. Ngizokubhonya mina. Into engizokubhonya yona. Ngizokutshengisa ipheti laJezebeli, ngiyakutshela. Shut up, ngaze kuphinde. Kodwa mncanyana. Shut up, wena Auntie Caroline. Fatima sengikulethe i-fair fight. Namhlanje ngishiselwe igazi futhi akekho umshaya ozokukhuzela. Fatima ungayenzi wena leyo nto leyo. You want it, you get it. Yeah, finally. Manje silwaneni-ke. Futhi sacela niyeke ukulwa. Cela ngifundise ube bad bitch. Mantombazana, ngisacela niyeke ukulwa. Nawe Luya, awuyeke lawo magama. Mawubona. Bad bitch. Ntombazana, phuma kusasa, 5:30 on. Hatani. Bafethu kodwa ngifundisa ube bad. Ntombazana, ayeke ukwahle wena. Kahle kahle ufunani Luya kuthini? Ngifuna ningifundise ukuhamba ngehili. Pho ungasho ngani kanjalo? Yazi ukuthi ama-bad bitch awazi ukuhamba ngehili. Actually sinama-bad.